Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukulimala inqwaba yabantu ukwenzeka isiphihli sengozi yeTruck neTekisi eEastern Cape eMthatha. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngosibonga konke wakantwande Mothanda, ungangibiza intatheli ika-YouTube. Ukulimala inqwaba yabantu kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu iTruck kanye neTekisi eEastern Cape eMthatha namhlanje. Kwashona abantu abawu7, kwalimala kanzima abangu9. Abantu abashonile bebengakahlonzi ukuze kudalulwe amagama kanye nezibongo. Imbangela yengozi ayazi ukuthi ngabe kube yini. Kube ukuthi umshayeli weTruck emva kwengozi uvele waphuma wabaleka, iTekisi isale isicucu. Abantu ezinkundleni zokuxhumana babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalo lolu daba. Usenamile dangazela uthe ngeke ukhona ukushaya amanzi. Ngabe sekuyisikhathi zokugcina ngempela lezi noma khona okumele kwenziwe. Ngididekile ngempela ke manje. Wabe sethi Inkosi wafaka ama-emoji akhalayo. Umsakazo okhumalo SA uthe kwenzakalani emhlabeni kanti vele wafaka ama-emoji inhliziyo eziphukile kanye nama-emoji akhalayo. Ubuhle buthelezi uthe kunjalo ke if kwenzeka into yenzeka iphindelela abandla kunzima baphela abantu kwazi kogcina kusele bani uma sekunje. Umonde Mthembu uthe awungeke ngiphume ku Facebook ngilungiselela inkonzo yesabatha. Awu selonakele vele isabatha ngigcine ngasakwazanga ngingasalizwanga nezwi likaNkulunkulu, inhliziyo yami isishone phansi. Thabiso Hadebe uthe iEastern Cape igudezelwe ife elimnyama. Kumele bakhuleke nje bonke ngesikhathi esisodwa kuze kuzophela lento eyenzakalayo. Usamke Mngayi uthe kuphi noMthatha wathi awuNkosi wabesefaka ama-emoji inhliziyo eziphukile. Unombulelo omuhle uthe awu kodwa Nkosi yami umuntu usezoya ngonyawo etown ngeke phela izingozi ezingaka. Wabesefaka ama-emoji akhalayo. Umpume kaMangethe uthe kodwa le ndlela esesifa ngayo manje ngathi ayiseyinhle khona kwangampela okungahambi kahle. Usithabile Ngwane uthe hayi kunzima eEastern Cape Bucket kunedemon elihlasele le yandawo isidinga umkhuleko wamabandla ahlukene kukhulekele ngokukhulu ukuyimisela kukhulekwe ngamandla lisukele life elimnyama eligubhuzele noma elikhona kule yandawo. Ikhadi okugcina ezibhlungu kodwa ke hayi siyavuma konke kunesikhathi sakho kodwa hayi kanje. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzokuphala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intetha la YouTube sengiphuma kanje.